Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda umsindo othi hl. Niyabona-ke lapha esithombeni sethu bafundi kunezihlahla. Izihlahla-ke uma ziziningi zimile ndawonye kanje zibizwa ngokuthi ihlathi. Ihlathi leli elinezihlahla eziluhlaza. Niyakhumbula-ke bafundi sike sakhuluma nangey'khathi zonyaka sathi khona ihlobo. Ihlobo-ke isikhathi sonyaka lapho izihlahla khona ziba luhlaza, izihlahla ziba luhlaza ehlobo. Bese siza kwezinye-ke izinto zethu ezinomsindo othi hle. Nabuke ubuhlalu bafundi. Ubuhlalu lobu bokuhlobisa entanyeni. Nabu obunye futhi ubuhlalu bokuhlobisa entanyeni ngibufakile. Bese siba nanawa futhi amacici. Lamacici enziwe ngobuhlalu. Amacici la akhandwe ngobuhlalu. Siyawuzwa-ke umsindo othi hli egameni elithi ubuhlalu. Bese-ke siba nanali ikhekhe. Ikhekhe leli ake sithi nginey'ngane ezimbili ngifuna ukuzipha leli khekhe. Leli khekhe ngizolihlephula kanje ngizolihlephula ukuze ingane ithole ikhekhe nenye ithole ikhekhe ngiyalihlephula ikhekhe siyawuzwa ke bafundi umsindo othi hli egameni elithi hlephula bese ke siza lapha ke emashadini ethu la asobondeni nanti ishadi lethu eliwujikelele lemisindo enonkamisa nongwaqa nezinhlamvu okufuneka ngaso sonke isikhathi silifunde leli shadi ukuze sijwayele ukufunda nokupela ulimi lwesiZulu. Lapha-ke eshadini lethu leli lesibili Kunamagama abhaliwe la kwashiywa izikhala. Niyabona ke la kushiywe khona izikhala abafundi bese sifaka ngombala obomvu la ohlukile umsindo othi hli. Nalapha ufake futhi umsindo othi hli. Mase silifunda igama leli sesiyigcwalisile izikhala lithi igama isihlahla. Isihlahla. Nakuleli elilandelayo futhi kushiyiwe lapha izikhala zokuthi kufakwe umsindo othi hl. Igama bese liyafundeka lithi ihlobo. Ihlobo. Nalapha egameni elilandelayo futhi kushiyiwe lapha izikhala bese kufakwa umsindo lapha othi hl. Igama ebese lithi ehlathini. Ehlathini. Egameni elilandelayo ke futhi nakhona zishiyiwe ikhala bese kufakwa umsindo la othi hl igama lithi ihleza. Ihleza. Egameni elilandelayo futhi shiyiwe ikhala Bhala umsindo othi hl bese lithi igama amahloni amahloni bese egameni elilandelayo futhi ushiyiwe futhi izikhala bese kubhalwa la umsindo hl ezikhaleni igama silifundeke lithi ubuhlalu ubuhlalu bese siza lapha ke kuleli shadi lethu lamagama lapho elinalezi zinhlu ezahlukahlukene siyafunda ke ukuthi ahli ahle uhli ehli ihla ohlo ehle uhlu uhlo, ihle, ahlu, ahlo, ihli, ahla, ehli, uhli, uhle, ohla, ohlu, ohli, ohlo. Size kulolu hlu olulandelayo amagama asethe ukuba made. Hlihli, hlehla, hlehlu, hlahla, hlahlo, hlahle, hlahlu, hluhlu, hlehlo, hlihlu, hlohlo, hlehle, hluhlo, hlohli, hlihle, hluhli, hlehli, hluhle, hlohlu, hlohla, hlihlo. Size kulolu hlu olunamagama asethe ukuba made futhi. Ihlobo, ehlathini, ihleza, amahloni, hlonipha, ubuhlalu, hlela, hlikiza, isihlahla, hlabelela, hlomula, hlobisa, kuhle, amahlikihliki, hlala, isihlalo, hlephula, hloma, hlupha, phihliza, hlaba. Bese siya kulolu hlu lwethu lokugcina ke hli, hle, hlo, hla, hlu, a, o, i, e, u. Bese kuba nanansi ke imisho asiyifunde ke bafundi imisho lena lapho kuvame khona umsindo othi hl. Isihlahla simile ekhaya. Izihlahla ezomile ziyabasa. Abafana badlala ehlathini. Bacupha ocilo ehlathini. Omama bona bayatheza. Ebusika sibasa umulilo. Usisi uyahlobisa ekhaya. Akawafuni amahlikihliki. Uthi asiqoqe. Uma siqoqile kuba kuhle. Khumbulani ke bafundi ukuthi zonke lezi zifundo zethu sizithola kule ncwadi yethu ethi isiZulu Phaqa. Nawe zitholele eyakho uphinde usilandele lapha kule channel yethu yakwa YouTube uchofe usubscribe uchofe ulike uzitholele ke incwadi futhi kuSimphiwe enombolweni yakhe ethi 082 590 9245 inombolo kaSimphiwe leyo atholakala kuyona. Ungaphinde futhi ushayele uNozipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289 inombolo kaNozipho leyo atholakala kuyona. Uzitholeleke nawe lencwadi uzifundele. Siyabonga ke bafundi, siphela lapha isifundo sethu sanamhlanje. Nisale kahle, siyobonana futhi esifundweni esilandelayo.